Yazalwa ndonya nenzonda ikindoda yazalwa abusive ayikho baba Yesu ungamadoda yathanda ukusini siyoyisa ayikindoda engachitha umuzisi wakhe abantu basifazane Ngiyabingelela kubo bonke abantu ababukela umbukiso njengamanje. Ngiyathobeka kini ngibingelela udumo lwabasha, umholi weqembu ubuhle bomzimkhulu, odabuka emzimkhulu emhlangene empoza kaNobechuni isigodi. Nginethulela i-album yami ezophuma kulonyaka esihloko sithi Amahlazo Endlala. Izophuma ngomhla ka-17 November kuwona lonyaka. Ngicela ningeseke, ngiyathobeka kini, ngiyazendlala. Akukho engingakusho kuningi, engiza nakho nje ngiza nengoma. Ngicela ukuthi ningiseke nje impela kakhulu ngeqiniso. Ngiyabonga.